Ukuba ukusindiswa ngabe uthi ufuna ushintshe ufollow le ndlela yakhe yokuphila kodwa akafuni umfollow yabo ngoba naye akekho strong indlela kuyona ngokubuka kwami. Wena nje bhuti ngitshela iqiniso ukuthi yini enza ususisi ungamsizi ukulayitha impepho nje. Ukuthi mina ngathi njengoba ngisho ngithi yena ufika yena uthi ungitshela ngesizathu Sengi-right ishiqiniso manje sengi-right ngalezizathu zakho. Ishiqiniso nje ngifuna ukwazi indaba ungamsizi. Sister kahle kahle ngithi nje ngoba phela sebeze bafika wena khona into usuzifena ufuna iqiniso. Kahle kahle ugogo owangena kuwena mina wayengiphethe kahle indlela nje ayengihlumeza ngayo kusukela ngisakhula even manje uma mina ngibona wena cause manje mina ngivele ngibone sengathi ngibona yena kahle kahle. Ngokukhulu ukuyithoba ngicela ukuthatha le thuba ngibingelele mbukelo weBlack Life TV kwisiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni. Mina ngumlangeni uMagasela ngibonga kakhulu bafethu for always making sure ukuthi niyasilalela nisifollowe and also niyasubscribe. Abanga-subscribe please do usubscribe lapha mfethu ukuze nathi kube mnandi yabo yonke into ihlangane nje bafethu. We are looking forward to have our 1 million views yabo asikwenzeke nje lokho before kuphele lo nyaka. Kodwa ke ngasimoshika isikhathi ke ngeBlack Life TV ngichaza ukuthi yena subscribers sifuna ukuyaphi. Ngicela ukuthi ngize la ekhaya kumndeni ongimemile namhlanje. Sawubona sisi unjani? Ngiyaphila sisi. Ngiyaphila nami. Ngicela ubingelele umbukelo weBlack Life TV bese uyasho ukuthi ubawa kaba usitshela ukuthi usibizeleni la ekhaya. Sanibonani balaleli beBlack Life TV. Igama lami Zama wakangongoma ngibhalele kwa Black Life ngoba nginenkinga nobhuti wami. Inkinga yami la ukuthi nginabantu abadala. So njengoba nginabantu abadala izinto zami azilungi. Sengihambe ogobela ngithi bawu5. Ngiyahamba ngizama ukulungisa akulungi. Inkinga la sisele sibabili. Mina ngimdala ubhuti wami uyangilama kodwa ezinye izinto angikwazi ukuzilungisa cause njengoba ngimdala yena umuntu wesilisa mina ngumuntu wesifazane. Ngidinga umuntu ozokwazi ukungishisela impepho emsamo ukuze ukwazi ukuzolungisa izinto. So ubhuti wami ugxile kakhulu entweni utshwaleni ezinye izinto nje akazenzi ngendlela. So bengicela ukuthi ningikhulumele naye ukuze sikwazi ukulungisa izinto njengoba abazali bengasekho. Okay. Ubhuti wakho nilamana kanjani? Biological kwenzakalani? Yebo silamana biological. Umncane mdala? Mina ngimdala yena mncane. Okay. Abazali basakhona? Abasekho abazali. Boba u2? Yebo. Hayi siyaxolisa ukuzwa lokho. So nisele noba u2 nje? Yebo sile soba u2. So uma umchazela udaba ukuthi lento le ngakusiza kangakanani uyathi nje mhlawumbe izinto ayazisho back kuwena? Ayikho into ephathekayo sikhuluma naye. Mangikhuluma naye uyaphuza noma ngithi ngiyalungisa izinto zami ezinye nje izinto izinkamba zami mangiyimisile laphana wenza into ukuthanda kwakhe thatha amabhayidi amachithe laphana. Uthi ngithi mangikhuluma naye ngoba umuntu wesilisa anginawo amandla kahle kahle. So ingakho nami ngidinga ke ukuthi mhlawumbe makukhulunywa naye khona la angashintsha khona ngoba ayikunzima. Ngiyakuzwa mama. Engifuna ukwazi ukuthi uyuthi umkhuluma nami mhlawumbe uthena bhuti kukanje kanje uyathini nje mhlawumbe uresponda thina athi yini izizathu sakhe sokuthi angafuni ukukusiza owakuhlonipha lokho kwenzayo. Yena akakholelwa kahle kahle kushuthi ebantwini abadala cause la ekhaya sikhule kwenziwa. Okay. Sikhule kwenziwa so ke kushuthi yena ke wayidecidela. Yebo. Ukuthi akakholelwa kulokho. Manje na ke akukho engikwazi ukukwenza nokwazi ukukulungisa. So yonke lento imise yiwena. Imise uyena yebo. Okay, ngicabanga ukuthi akukho nzima kakhulu nje ukuthi sizame ukufaka isense lapha ekhanda lakhe. I understand ukubaleka kwalento kuwena, yabo. Usindisiwe yena? Usho njalo usindisiwe. Wathi usho njalo wena uhlala naye nje umbona enze njani?
Awu umuntu osindisiwe kodwa bephuza efaka amantombazane enza zonke into engasile nasekhaya nje i-Chicken House namhlanje ngibona lo kusasa ngibona lowana so angeze ngasho ukuthi ngithi usindisiwe ngempela ngoba phela umuntu osindisiwe siyabazi. So kusho ukuthi uyamthanda nje uNkulunkulu uyayisontela. Yebo. Kodwa usaphila impilo yakhe. Yakhe. So kusho ukuthi ucabanga ngalokho kwenza as an excuse ukuthi wena angakwazi ukuthi akusize ngoba uzothi niphila impilo engafani. Umuntu onjani? Kumuntu onolaka, umuntu ophansi. Yabo nje umuntu onjani nje ungiprepare khona mengimbiza yabo anganginyusela umoya kakhulu mhlawumbe ngibe prepared ukuthi ngizodila nani. Hayi unalo yena ulaka. Ulaka nje into ekhona kodwa ke uyakwazi ukulalela kwesinye isikhathi. Okay. Emndenini abekho abanye abantu mhlawumbe ihlobo enake nabazisa ngalolu daba mhlawumbe bake bathini? Abekho sake sabazisa ngoba abekho abantu esizothi si-close nabo manje. Sisesiba uthunji. Like omamncane aunt omaluma nisanabo nje abantu abanjalo. Hayi sikhule nje nabazali basishiyela ekhaya. Kukanjena ngoba ngisho sihamba semncwabeni besiya kudala sihlangana lo family leyo yazi ke mathiwa ngishonelwa abazali. Abantu bayafika bese bethi nene hayi ningakhathazeki sikhona kodwa egcineni bangabibikho. Sathi sakhetha nathi uthi nene hayi ngoba siyakwazi ukuphila. Kuyaphileka asiphilini kanje kodwa manje ke inkinga ukuthi asibambene. Asibambene. Usathana uvela wangena lapho ukuthi ningabambani kwayini. No sama senzeni kanje asameni somlando ubhuti sizama ukuthola yena ukuthi mhlawumbe yini emenza ukuthi enze kanje mhlawumbe khona sokuthola okungasiza mhlawumbe nasibone ukuthi sidila kanjani nalendlela ukuze lenele udaba ukuze sikwazi ukuya phambili ngalo. Jobizwe la ngibukele Black Life TV sisechaza udaba lakho ukuthi ungenwa abantu abadala manje kuyaphoqa ukuthi ezinye izinto njengokushisela impepho kube ubhuti wakho menzela lo msebenzi but usibhuti wakho uyasho ukuthi akayoyi yena usindisiwe akhethe inkosi so leyo nto ayimvumeli ukuthi akwazi ukwenza lezo zinto. Usisi uchazile ukuthi uzama ukukhuluma naye ubhuti kodwa manje ubhuti njengoba eyidlela nje einkambini ehleze nephesenti elithe ukuthi ixaxa emzimbeni wakhe and also namantombazane kuyaphithiza as much as usindisiwe ubona ngasa kuhlangana kodwa thina sibona koJesu asilukuzojaja la ukuthi usindisiwe yipi impilo ofanele uyiphile mungasindiswa ngibo fana ngayiphila. Esenzeni kanjani vele silanda ubhuti simthathe simbeke la sizwe ngayo ukuthi indaba engafuni ukusiza udadewabo kuphela wakhe pho kanjani asimlandeni ubhuti. Uzophela makhaza kulobu ubusika uma nje ungasitholi isibambelelo uyambona uyakujolela uyamsola ukuthi usethola unumber 3 uyakushaya athi uhamba namagenge kodwa uyabona nje ukuthi ayikho lento lalela sondela ngizokusiza thola isibambelelo kwa Black Life Traditional Pharmacy sizokusiza abheke wena wedwa athande wena wedwa acabange ngawe wedwa angamfisi omunye umuntu ukhona wena kulula ukusebenzisa futhi siyasebenza ukuze usithole zi-order sakho namhlanje ku 062-219-7748 sheshisa ungasebudlule nawe ubusika sidiliva magumbamano omhlaba noma ukuphi lapho khona siyakufakela. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back ngibukele Black Life TV isiqephu sesithi inkinga zomndeni sesihambile-ke sawumlanda ubhuti ukhona ku-Brothers la eduze kwaMagasela uzobeke usisi eseyamchazela udaba ukuthi yini amenza ukuthi asibize la ukuthi ufuna simsize ngani ngaye sawubona bhuti. Yebo. Unjani? Ngiyaphila. Ngumlangeni Magasela from Black Life TV ngicela banithathe leli thuba ubingelele umbukelo Black Life bese uyangitshela ukuthi uba obakaba. Ngibingelele kumlaleli la. Igama lami nguVuyo Ngongoma. Abantu bayayithanda iRed umlaleli umbukeli nami nje ngangifika ngithi umlaleli umbukeli nosisi uthe umlaleli yabo hayi umbukeli siyabukwa la bafethu. Anyways angasimosha isikhathi bhuti wami usisi wakho khona into afuna ukuludaba olubeka la eThebeni afisa ukuthi nje lisithi kuliqazulula as Black Life TV nathi sibe ingxenye yalo lolu daba lolu kodwa nje ungathuki kakhulu uzobe sechaza ukuthi yini inkinga yakhe kuwena nawe bese uya respond ukuthi iziphi izathu mhlawumbe engenza ukuthi uzizwe ngaleyo ndlela or ungakwazi ukumsiza la afuna ukusiza la khona dadewethu phezulu kwalo daba. Bhuti wami la inkinga ngize ngicela abaka Black Life ukuthi manje ngiyacela ukuthi ngicela ungisize entweni zami njengoba ngisuke ngidinga ukuthi ngishunqisele impepho ekhaya njengoba ngilungisa izinto kunzima ukuthi ngiwaste imali sengihambe ogobela ba 5 so awufuni ukungilekelela
awufuni ungishisela impepho. Kunalokho wenza izinto ey'ngasile ekhaya, uphendula ikhaya lami i-Jacken House, ufaka amantombazane, lokho angikuthandi. Nokuthi ngihambe ngiyocela usizo uma ngibuya ney'nkamba zami wena uyithathe uy'chithe, nalokho angikuthandi. Because lapha oma bahamba lento sizenza, kwenziwa la ekhaya, ishunqisa impepho la ekhaya. Uyazi futhi ayekho omunye umuntu engacela ukuthi angisize. Yingakho manje sengadecide ukuthi nene ngibhalele ka-Black Life ukuthi bazongisiza. Manje mina sengibona ngamakhamera ingane ungangitshelanga ukuthi khona efuna sikhulume kanje because manje mina ngiyaxakeka mase ngibona seqhamuka abantu bakuma-TV manje. Ingoba phela mangikhuluma nawe awungilaleli. Ingakho ngize ngadecide ukuthi nene ngibhalele bona ukuze bezokwazi ukuthi bahlale nathi phansi. Mhlawumbe ngizothola usizo lokuthi nene sikwazi ukuthi sikhulumisane, sibonisane ukuthi nene ungisize. Ngoba into engicela kuwena kakhulu ukuthi ungisize. Kodwa nje akaze ngisho ungifonele ukuthi ngazi ukuthi mhlawumbe khona into ofuna ukukhuluma kanje. Sengibona mina ngama-TV mangifika ekhaya nayo into engixakayo. Ngoba phela benginawe nje, ingakho ngingabonanga isidingo vele mangabe ngikutshela ungilaleli. Angibonanga ukuthi kubalulekile ukuthi ngizoze ngifone kade ukhona vele ngiyazi ukuthi vele bazofika ukhona ebengikwazi. Kodwa nje mina into ebengibona ukuthi into ade singayilungise mhlawumbe sikhulume ekutheni mhlawumbe ungifonele ngoba manje siqhamuka nje abantu sebelalele manje indaba zethu kumanje uchaza manje izinkinga zasekhaya kanje kubantu bayabuka ngizothini mina ngalokho. Okay, ngiyaxolisa ngiyaphakathi. Sano sami waqala nje mhlawumbe ukuba nenkinga imuphi unyaka if ukhumbula nje vele bushintsho gobela sekuneminyaka emingaki yenzeka lento. Maybe ngiqale sibuya kwe-COVID. Cabanga. Ngiqala lapho ngiyeka ngisho umsebenzi ngoba nasemsebenzini kwazi kwabonakala ukuthi hayi angimi emsebenzini ngilungisa into zami ngoba lento bengigqilaza kakhulu emsebenzini. Ngabuya ngahlala naye phansi ngamchazela ukuthi hayi bo bafo inkinga inje. Hayi ke yena-ke akayingeni. Kwanhlanga ngibona nomoya ngagula. Kwalokho nje futhi akumthinti njengodade wabo ngoba phela sibabili akekho umuntu engambikela uyena efaya ngimbikele futhi ngihlala naye ekhaya akuzi ukuthi ngihamba mhlawumbe efaya ngihambe ngiyomfuna kwakhe sihlala naye and mangabe sengifuna ngithi ngifuna ukwenza usizo bangisiza labo gobela lo nalezi ntathu bengisiza ngazo uyayithatha ayichithe. But mina ngokwami ukubuka nje bangibuza usisi ukuthi niqale nini lento usho ukuthi from that time kuze kube manje i-COVID ngicela ukuthi siqale sathi kuba ngconywana ngo-2021. So ngo-2021 wena bhuti ubona ukuthi akwanele lokho akucela kuwena yikho kuyizathu ukuthi azagcine efuna abanye abantu abazomsiza ngoba phela lento yenzeka phambi kwakho. Inkinga yena uma engitshela mhlawumbe lese uthi ungitshela nami nginendlela egcineni. Yiphi indlela? Mhlawumbe musokhona engizenzayo because nami khona izami ngizenza eceleni. Okay, asithi nje from 2022 njoba ubusy wena ubusy for impilo kasisi wakhe azayeke ngisho ukusebenza. Khuluma iqiniso bhuti wami ayikho lento ishoyo. Naye ukuthi naye usuyebhizi ngokwakhe nami ngibhizi ngokwami. So manje kwesisikhathi uthi ungitshela nami nginendlela. Uychithelana izinkamba zakhe emisini. Hayi lokho shuthi ke kwakwade ukhona la ngangisuka khona shuthi nakhona kwakudlekile-ke kodwa nje hayi ukuthi mhlambe ngathini kukhona into engangihlosile. Usisi uthi wena uthi usindisiwe for yonke lento ayenzayo kuyiqiniso. Ukusindiswa ke ngathini because naye uhamba ngendlela yakhe nami ngihamba ngendlela yami. Kodwa manje egcineni yena evele efuna ukuthi ufuna yena mhlambe mina ngenze into yakhe kodwa yena egcina ukuthi uyangijaja mina because nami sengikhulile ngendlela yami. Nawe uyakwazi uyikhethele yakhe indlela. Yeah. So ngifuna ungivumele usindisiwe wena. Ngathini ngisindisiwe. Hayibo wasuthi ungathini manje bhuti angithi awuzento zabantu abadala namadlozi yonke lezo zinto usho ukuthi wena kule ukholelwa ekuthenini uJesu uyinkosi. Mina nje angikholelwa ekuthenini mhlambe ngakho into engihambayo kwabeZulu angikholelwa yilo. Akukho wrong angizile ukuzokujudge akukho wrong lokho u-right ukholelwa ukuthi uJesu uyinkosi. Manje ngibona ngathi ayingabaza naleyo oyikhethile. Hayi angingabazi manje kahle nje into nami engididayo ngoba yena wenza ngendlela yakhe egcineni mina nami
akaliboni ela message ukuthi nami ngiphila yami indlela mhlawumbe ngendlela yami kodwa manje egcineni yena futhi akwazi ukungazisa kahle ngendlela. Mengithi mina iy'nkambo wayilahla ngoba usindisiwe ungayifundi ehlangene nedlozi kanti wayilahla ngoba kwakudlekile kusho ukuthi yonke lento ongafuni ukuthi umsize kuyona akubona ukuthi ngoba wena usuwazi uNkulunkulu njengomsindisi empilweni yakho kodwa ukwenza ngoba awukufundi at all. Ukuthi okunye uthola ukuthi uzongicela something kanti nami ngisuke endleleni zami noma nami ngibhizi ngokwami. Okay. Bese qondana kanjalo. Usukubhizi ngani uma uthatha iy'nkambo uyilahle eminyango? Njengoba ngisho ukuthi kokhona ade ngisuka khona kwakudlekile ngaleso sikhathi. Oh, asubona uzodestroya ngala ekhaya. Kodwa into nami engayikhumbuli engizwa ngayo because angikhumbuli nami. Akakhumbule kwenza lokho anikaze nikuxoxe. Sake sakuxoxa. Kwaba-ke nolaka-ke ngoba phela iphutha hayi awukwazi ukumsola. Kwagcina kanjalo futhi. Ukuthi ngaba nolaka ngathini mhlambe yena indlela ayibuka ngayo kodwa nje mina angikhumbuli. Uyamthanda usisi wakho? Siyazwana nje. Oh, awumthandi ingoba nazwana. Siyazwana. So kahle kahle izathu zakho sokuthi ungamsizi usisi wakho usungicazela ukuthi awumthandi kodwa niyazwana. Yebo. Ilokho okushoyo. Siyazwana. uNkulunkulu umbeka kuyo yonke lento njengomuntu othi usindisiwe yabo usudayisa umzimba kaKristu ayihambisani phela lento le ukuthi ungabathanda abantu kodwa uthi uthanda uNkulunkulu. Esontweni wenzani mhlambe yini oyenza esontweni? Umshumayeli. Esontweni ngishaya keyboard. Oh, bayazi vele ukuthi ubuyi drinkele ubuyoshaya keyboard. Hayi ukuphuza nje ngiphuza ngaleso sikhathi nothi ngiyaphuza. Awuze ukhohle nokuthi walahla izinkamba. Izinkamba noma izinkambi mama? Izinkamba. Izinkamba. Hayi lokho ngakuzwa ngaye kusisi angikhumbuli mina. Mina ngibona ngathi ikhona into osifihlela yona. Usifihlela nje induku emqubeni la. Awukwazi ukuthi uthi usindisiwe wenza lokho kodwa ukuvezi nakho nalokusindisiwe awuqokile you not like proud of it njengosisi wakho. Njobe ethi yena ungeni usho kalula but mengibuza ubhuti wakho ukuthi yena usindisiwe uyambona nawe ukuthi akekho nje show ngayo yonke lento. Ukuthi ufuna ukuthi lo muzi ephile ngendlela yakhe kahle kahle kanti indlela yakhe kanti mina yimi umfana la ekhaya. Oh fanele ithini indawo ithini indlela yokuphila. Mina ngiphila ngendlela le ngiphila mase yena afuna ukuthi yena angitshele ukuthi angenze. Sibekeleke nathi yipi leyo ndawo khona sobona simsiza kanjani ukuthi aphile lempilo ephilayo. Yena ukuthi yena vela afune yena ukuthi yena mina acele indlela yokuthi mina ngisize yena kahle kahle egcine efuna ukuphasa into zakhe. Wena ufisa kuphaseni? Ngathini yena hlahle yena akwazi ungilalela mina njengala cause mina uyangijudge egcineni. Ukujudge ngani? Nje mhlambe uthi mina ngifaka intombi ngiyaphuza asho nje into ekanjalo. Manje egcineni mina yena hlahle uyangikhethisa angiphile impilo bese yena efuna yena ukuthi kwenzeke ngendlela yakhe. Ukujudge yini ukuphila? Usuke ukujudge umuntu bekutshela into ephilayo? Awuyingenisa intombi awuphuzi? Kwesikhathi phela khona lo kodwa manje yena usebeka ezena mina ngumuntu ophila lo mpilo kahle kahle. Urondi lapho. Samxolisela ke. Sitshela izathu ukuthi esiphusile sokuthi yindaba ungafuni ukusiza usisi wakho ngoba lokho okucasha kumzimba kaKristu umuntu osezalwe kabusha mina kuyidubula isense njengamanje as we speak. Mina ngiyakwazi ukuhlala nomuntu osindisiwe nomuntu nje obhodla amen akangabazi nje lokho uphumela obala nje anqenqeleze wena nje ufihle ucasha ngesithupha kodwa mina ngibona sisa ngathi khona esinye izathu asifihlayo ubhuti esenza ukuthi angakwazi ukukusiza akugona kodwa ukusindiswa ukuba ukusindiswa ngabe uthi ufuna ushintshe ufollow le ndlela yakhe yokuphila kodwa abafuna umfollow yabo ngoba naye akekho strong indlela kuyona ngokubuka kwami wena nje bhuti ngitshela iqiniso ukuthi yini enza usisi ungamsizi kulayitha impepho nje. Ukuthi mina ngathi njengoba ngisho ngithi yena ufika yena uthi ungitshela ngesizathu sengi-right ishiqiniso manje sengi-right ngalezizathu zakho ishiqiniso nje ngifuna ukwazi indaba ungamsizi. Sister kahle kahle ngithi nje ngoba phela sebeze bafika
wena khona into usuzifena ufuna iqiniso. Kahle hle ugogo owangena kuwena mina wayengiphethe kahle. Indlela nje ayengihlumeza ngayo kusukela ngisakhula even manje uma mina ngibona wena cause manje mina ngivele ngibone sengathi ngibona yena kahle kahle. Uthe wangena ugogo bani? Gogo Mahlongwa. Lokho kamshoyo. Yeah. Wawugogo baba mhlambe la emndenini. Wakomalume. Oh uyena lo ngamfuni wena baba. Yena wangihlukumeza impela kabuhlungu manje mina uma ngibona yena ngivele ngibone ngathi ngiyena. So njoba kuhlukumeza njoba uzwa kuthiwa usisi ungene uyena. Uxabana nogogo Mahlongwa kusho ukuthi wena kahle kahle. Ngathi nje indlela ayengiphethe ngayo Oyikwenzani baba? angikhulisanga nje mina kahle impela. So yikho ungafuni umsizo obuyayinyanya into ehlangene nogogo. Manje yena nje cause vele nje wazohamba nje ibile emhlabeni cause mina ngamuntu ohlumezekayo ngenxa yakhe. Manje uma engene kusisi usisi naye futhi even ekhuluma ngivele ngibone ngathi yabo ngikhuluma naye noma uyena. Manje ngivele nje watshela nasisi ukuthi ungena uyena lo gogo. Nogogo futhi wafika. So ubhuti mole umsherele ukuthi wangena ubhuti ugogo kanje. Ngimtshela manje bese thina ke hayi ngipraise ugogo Mahlongwa kanti ugogo phela uyafika ekhulumi kahle kahle. Ugogo njani nje saphila? Angeke ngaze ngasho ukuthi nini ogogo bayafana. Moyingane sikhuliswa ngokufana, ingane iyathethiswa ogogo nyabazi ogogo nje basikhulisa kanjalo ukuthi ba street bayifuna into wrong. Futhi ke ayekwenza kuyena. Ngimqinise nami futhi wayekwenza. Kodwa ke akusho lokho ukuthi nene ngizothi ugogo wayekho right. So ungamsupport akugona ukuthi wena usindisiwe ngoba umfuni lokho kongena okuyena. Kahle kahle impela uyena nje angangiphethi kahle manje sengivele ngibona usisi cause manje kube ngathi uhamba endleleni zakhe uma mina ngicabanga yena. So sisilungisa kanjani lesimo bro wami? Siya kanjani phambili? Usisi udinga usizo, usizwa bhalela lapha life. Ufuna nje nedinto ezincane ukuthi ulayithe impepho emva lokho aqhubeke nomsebenzi wakhe. Hayi ukuthi nawe ungene kule into angene kuyona awufuni wena ungena kumsebenzi angene kuona. Usungahlulwe lokho nje. Ngenxa yokuzonda umuntu ongasekho ngisho emhlabeni. Hayi ngoba sengikhulumile naye and naye sekukhulumile futhi so manje akulungile sengicabanga ukuthi ngizokwenza lokho akufunayo. Because manje nami sengibonile ukuthi ukubaleka kwami akungisizi manje nami sengisiza ngoba usisi wami kulungile ngiyavuma ngizozama umsiza kulokho akushoyo. Sizwa kanjani sisi nje bechaza uDouble Body? Ngibonga kakhulu kunina ba Black Life kakhulu ngiyabonga ngoba mayese ngenzele khona nje ngoba uyobuqedile nje wasibabili nje ithemba lami likuyena ngibonga kakhulu umfowethu ngiyabonga nje kakhulu. Body ngicabanga ukuthi na uzodinga usizo Sando. Usizo lokuthi nawukwazi ukuzonda umuntu ongasekho ngisho la emhlabeni umbuye wena umlethe aphile noma ngabe uphila through omunye umuntu but why uzumosha impilo yakho neanger ngomuntu ongekho. Yeah, understand leyo nto. Awumxolele nje. Awumxolele nje ubone ukuzokwenza la kanjani usushaya keyboard enkonzweni wazi ukuthi usubaxolile nabantu asebashona. Yeah, hayi sister ngimxolele usisi singizama ukuthi yonke into ayicelayo. Nogogo umxolele. Yebo nogogo ngimxolela. Ngizozama usisi yonke into ayicelayo ngikhombisa ukuthi ngikhona ngobhuti wakhe. Yebo ngizozama nje ngakho amandla kodwa vela kusho ukuthi uzofollowisha indlela zakhe ayiphilayo kodwa nje ukuthi ni understandane ukuthi nawe wenza ukuthi ukuze nami ufene nabazalwane nosisi angabo umuntu manje othi angiphilisana nalezi zinto ukuhlonipha nje kuba nisemzini wasekhaya emzini owodwa. Yebo. Are we good? Hayi. Uyalibona icala kodwa okuludaba lapho. Hayi ngixoxa ngiyalibona impela. Delay isinto engaka ngento encane kanje ngoba manje wena wethu ozondla la ekhaya njengoba ehleli kuzowenzakala kanjani zo lebo ugoloza ngempepho angabe ilayithela impepho wenze lokho ufanele kwenze uphume kuyona. Hayi ngixolele ngilungisela. Yebo. Afuna.
Hayi, ngiyabonga-ke ngokunginikeza isikhathi sokuthi ngikwazi nokusithemba nje as-Black Life TV ukuthi mesifika emndenini sogcina sikwazi ukuthi sixazulule lolu daba, sifike esinqumeni sokuthi yena siya kanjani phambili. Kubalulekile sisi ubhuti useshilo ukuthi uzoqhubeka zama ukusiza kuko konke afanele usizakale ngakho. Nalokho futhi ungamjaji ukuthi niphila impilo engafani. Kodwa ngoba ningane zama oyedwa nobaba oyedwa kubalulekile ukuthi njalo nihlale kube khona izinto ezonihlanganisa njengomndeni. Yabo, ningahlukani kakhulu. Noma ngathi khona into ongayiboni kahle umbize nje mhla engaphuzile uhlale naye phansi umbonise kukhula kanjani empilweni siphilisana kanjalo. Akekho umuntu perfect futhi ayekho umuntu wazi yonke into. Uyayizwela-ke na umbukelo we-Black Life TV umndeni wakamngoma. wakamngoma uchaza udaba labo ukuthi ubhuti mengabona ngathi kunesidingo sokuthi amxolele usisi or akwazi ukuparticipate kwizinto azenzayo, more especially izinto ezihlangene nabantu abadala, ngoba ugogo ongena usisi ugogo Mahlongo ugogo wayengamkhulisanga kahle ngokwakhe. Experience yakhe akasikwazi ukuyijaja ngoba sasingekho, kodwa kubalekile mene enga yokuthi ugogo azangenze kahle esaphila. So unaleyo enga ukuthi angifuni ukumsiza ngoba vele usephenduke lokho kusebona ngathi yonke into ingalokho kanti nami engamxolelile. Ngase ngiyacela-ke nami njengomlangeni wamagasela khona la kwi-Black Life ukuthi bhuti ngicela uzame umxolele ugogo because angisiboni isidingo ukuthi ungaxolela umuntu ongasekho emhlabeni. Uzumdinele ngabantu nala ngene ngikhona ngibona ukuthi le nto le i-right ngempela, most especially if uzovele futhi uphinde ube umuntu okholwayo. Yalidayisa-ke phela manje umzimba kaKristu ukuthi thina sixoli kanti uNkulunkulu uyaxolela, yabo leyo nto. So njengomlangeni magasela ngicabanga ukuthi bafethu sikwenzile konke ekusemandleni ethu as Black Life TV ukushiya umndeni wakamngoma u-right. Hopefully bazophinde bazwane, so phinde sibuye soba-check ukuthi yonke into iyahlangana nosisi athola ukusizakala impilo yakhe iphambili. Mina umlangeni magasela ngiyanithanda ibhadi. I'm out, love you. The Black Life TV.